Just ukholise ngale ungabusaletha ngakithi ubatshela ukuthi why you are here today. Amanda awethu ayibuye Africa nanza wethu manje maphambi kwaleli bhek ngifike lo kwenyanya ngazi ukungenza njani kodwa leli bhek mina sengalivala-ke ngalinqamula ikhadi lana angeke ngikwazi ukuthi ngifake imali yami ebhenki le-apartheid angeke size sikwazi ukwenza lokho uyazi ingane zakwethu ngicela ukuthi amaphoyisa awabunkabi mina eGoli bengibamba umhlangano namaphoyisa ebusuku ngo-12 ngifuna ukuzwa ukuthi yini le abanhlukumeza ngayo nibabona nje kwenza ingane zabo nabo hayi ngoba bethanda ukwenza lento abathanda ukuyenza lento Nkosi yami abakwazi ukuphumela obaba sethi nathi asifuni senzela ukwenza iy'ngane zabo mina ngihlale kakhulu ngibamba imihlangano namaphoyisa kunzima ngane zakwethu la ngenelinye i-social live wami la ngitshela lathi Godole siyithengela ama-uniform siyithengela amabhoots kanti khona abangirekhodayo isosha la ngifonela la ngitshela lathi sebengirekhodile sengibizwe ukuthi ngiyodisiplinwa ngathi whatever yenzakalayo ungitshele ukuthi kwenzakalani so that ngizokhona ukuyilandelela lento kuze kufike ekugcineni hayi ngoba so-clever masenza yonke lento asifuni iy'ngane zethu zingene kulolu ubisho esikilo njengamanje sifuna iy'ngane zethu uma wena you are happy la ukhona yazi ukuthi ingane yakho uzoyishiya emanyaleni njengamanje wonke umuntu akacabangela ingane yakhe ney'ngane zonandi wenzeni uZuma ayikhulume Mike enika ngalencane ayikhulume le Mike le yabona ndaba lo lapho ku-Hunter Street isandla sakho ngone foni yakho Mama, shutha wena mama. Shutha wena siyabonga. Mama, shutha wena. Uzobona nje uzobona ngisho ngabheka live mhlawumbe ingane ziyakubuka nje ekhaya. Kufanele kube no 7 days loyo ukuthi livalwe ibhenki lakwa FNB. Mina sengavala ama-comrade nonke ngiyacela ukuthi sivaleni konke amabhenki uma kuwukuthi uZuma ama-account uZuma uNamaphosa uyakwazi ukubeka imali phansi kwamatrust. Yebo! Shuthi zonke asibeke phansi kwamatrust. Mina wonke amazwe engisuke ngiwakhuluma akungakho Kumele sibheke phansi kwamatrust. uNkulunkulu onginikeza onke amandla ngikwazi ukubeka nawo yonke into. Ngivalele right center ukuthi angisukhuluma kabi ngo-ANC. U-ANC uhlulekile dismal. Yebo! Njengoba ubhale i-akhawunti labamsholozi bacabanga ukuthi udlali ney'ngane zakhe. Yini lento abayenzayo bayenze ngalesikhathi? Ngilake ngathi isinqumo saseBloemfontein sesiphumile. Izinto zojabha ngoba lelo qala sesilwini. Ubaba uZuma akakaze wahluleka nabentwana. Yebo! Njengamanje. Phela siyaphala. Phela siyaphala. Zuma izophala igazi lethu. Hayi ukuthi ngoba sizekuba amaphoyisa siyaxolisa ngane zakwethu. Konke sikwenzayo asikwenzi ngoba sifuna ukuthwesa ubuzima nomsebenzi. Kodwa uma njengamanje singayeka ukuthi silwele lo mzabalazo ukuthi ifreedom sikhona. Ifreedom ayikho namanje. Akaze sibe nayo. Ngiyacela ngane zakwethu nisibekezelele. Sizonqoba noma kanjani. Sizonqoba ubaba Jacob Zuma. Uyanqoba. Angeke size kwenze kuthiwa singena okhethweni. Or
siyokhethweni. Abantu ama-FNB ma-corporate asiwavaleni phansi ukuze bezobona leli ibhenki le-apartheid u-7 days. Uma u-7 days kuphela bengaphendulile into esizoyizwa bengayivulanga i-akhawunti sonke wonke ama-akhawunti aleli bhenki esikhathele. Mina ngangitshele ngomethi freedom is coming tomorrow. Yayikade iqinisile engathi sizoyicula manje ngomhlaka 29 sizocula ingoma freedom is coming. Yebo. Zuma uzoba upresident. Nakajani. Ngithanda. You click. Viva, you click, viva. Anything come on the buffet, we need to come in. Amanda, awethu, viva Jacob Zuma, viva MK, viva. Ma-comrades sibingelele sibonge futhi sihambile sisuke Albert Park sasafika la and ilula nje into lethu iclean mandate iclean. If bevale ama-account ababa umsholozi asikwazi ke ukuphila la eSouth Africa ngaphandle kwababa umsholozi. So i-FNB ngoba sizela sizoyicela ukuthi ayivulele ama-account kababa umsholozi ngalo 7 days esicela ngawo. Besicela ukuthi ecabanga ukuthi MK ngoba ibona abangakanani bayibhizinisi abangasuyisayida-ke nenhlangano le esihlulekile ukusilida for iminyaka more than 8 yaba khona. So besicela ukuthi FNB ibe ibhizinisi njengoba nathi siletha ibhizinisi ibona nabo abangasuthenga abaqhubeke benze ngendlela enhle kuthina sonke ukuze sizokwazi nathi ukuthi sibahloniphe. Amanda ake sicele AM wasamntwana siphethe namakhosi la. Namakhosi azoyivala i-account. Viva AM, viva! Viva AM, viva! Amanda! Siyawavala ama-akhawunti, siyawavala! Ngibingelele kwabaqaphi bethu abango-SABS ngivumelana noGotolo ukuthi siyanhlonipha siyanithanda. Mina kudala yena anithanda. Maqabani FNB sizokhuluma nani ngqo. Ngiyacela ukuthi nisinikeze iy'mpendulo ukuthi kungani umsholozi evalelwe account. What a coincidence. Why la sesithi khona sesibuyisa izwe lobabankulu, izwe lelembe, izwe lokhokho bethu, izwe lenkosi uPhetshwayo, izwe lenkosi uDingane, izwe lesilo sasosuthu, izwe lamqwalajuba, izwe likaMdlokombane. Lapha sesithi sibuyisa khona kube nina ikhathi nicabanga ukuthi konje mhlambe inkingane. Ngiyacabanga nje i-assume ukuthi ningenabheka iqhashaza elikhona. Siyacela nisibuyisele impendulo ngoba if nilivala ningasicaciselanga sicela impendulo zingakapheli iy'nsuku eziyisi7. Nibe nisibuyisele impendulo kungani kuvalwe i-account kababa umsholozi. Thina sithi-ke an injury to one is an injury to all. So asikwazi ukuhlala sigoqa izandla sijabule kodwa kube khona osafarishayo, especially umuntu onjengomholi wethu ozobuyisa izwe elantshontshwa yibo laba abareporta lebo ruphethe. Sengiyasola ukuthi naleli bhenki leli First National Bank ngiyayibuza ukuthi laqanjwa kanjani kodwa First National Bank. Ngithi okusho ukuthi hayi lona lokuqala engabe kwakuyela amabhunu engabe kwakuyelani. It's my analysis. Ngiyayibuza ukuthi why lenze kanjena lehlukumeze ngoba kuhlukumeza isizwe. Mawuhlukumeza umsholozi angithanda ukukhuluma. Mawuhlukumeza umsholozi uhlukumeza isizwe sonke. Uhlukumeza ngiyacela ukuthi nisilungisele ngoba ngeke sikwazi ukubuyela ey'khathini zangama-early 90s ngoba if singayitholi impendulo ngiyasola ukuthi thina siyakwazi ukulivala izwe lime lithi thaka. Ngabona sivala sivalele umsholo siyakwazi into ey'ncane lezo singalivala lime thaka singabuyela ekuqaleni lapho sasishayina sesibhekene ngisho
noblomu sishayina sibhekene nabo siyalivala izwe nemethaka sicela iy'mpendulo zingakapheli iy'nsuku eziyisikhombisa amandla awethu. Okay, isikhulumi sokugcina asicele nangu umlungu wethu MK. Viva Zuma! Viva! We are Zuma's people. Viva! Viva! We stand behind Zuma for all what he does. Viva! Viva! We are now looking at FNB. FNB, we don't want you to call it. We want you we are Zuma's people. We stand behind Zuma. We run behind Zuma. And we want you to call out the our suggestion to you, let's leave on friendly note. Let's not leave on a bad place. Open up Zuma's account. We're giving you 7 days. Yes, that's what you're doing. Is that not right, people? Right. Are we Zuma's people? Yeah. Do you people agree what I told FNB? Amanda! Wetu! Amanda! FNB, you're Siyabonga, amandla. Viva, viva, Mkondo, viva! Viva, Mkondo, viva! Comrades, siyabonga kakhulu, makabane, siyabonga kakhulu. Sesila manje, la kulento esilethe kwa FNB ebizwa nge-petition. Siyacela ama-leaders akwa FNB athi come closer because of this microphone. We will give you our own security as Mkondo. Can you come forward, please? So that we can hear you. I know, my lady, that you are Mkondo. I understand that. Manda! Wetu! Comrades, my comrades, this is a petition from MK to First National Bank.